I was much more qualitative uh, than the rest of people in Umkhonto weSizwe. Amazwi kaFloyd Shivambu lawo kwi-interview nje yokugcina asando kuyi-conduct no-ENC NCA ya. Uthi yena phecelezi nje uthi nje kafushane uyena umuntu know-how lapha ku-MK owaba khona, cause laba abanye uze washo nje wathi hayi sengathi bawodomoroza nje iphukuphukwana eyikhona, futhi akagcini lapho. Uthi yena akaqali ukwakha inhlangano, useke wayakha phambilini lapha ku-MK akekho umuntu usewakha inhlangano, even umsholozi uJacob Zuma akaze akhe inhlangano, ayiqale phansi. Phela siyakhumbula ukuthi ukushiswa yilo ukuthi inhlangano leyo kwazi ukuthi yakhandwa abantu abathize, kwakukhona nokhumalo phakathi engekho umsholozi. So usho kanjalo-ke lokho, but ngaphandle nje kwalokho asikho lapho sibuka lento kaFloyd okade batshazwa enconywa esikhathini esingeside kakhulu, ngekhathi esuka nje ku-EFF eyangala ku-MK. Akekho umuntu ophakanyiswe njengoFloyd eSouth Africa nanjengomuntu oyi-understandayo ipolitiki. Asazi ukuthi kwakwenzekeni ngaleso sikhathi, because into eyenzekayo manje hluke kakhulu kunale umuntu ayilindele kumuntu owayenconywa njengalolu hlelo. Yabona njengamanje uFloyd umane waphenduka uMamgobhozi, ngamagama abantu nje, uncofa abantu, wenza yonke into, umuntu obhitha ngale ndlela kwipolitiki njengamanje uFloyd. Khumbula phela ukuthi ngaphandle kokwenzekani lutho umane wazimunyula yena eParliamente, waresigna nakwinhlangano abe-comfortable kuyona, ewu-deputy president wayo eseParliamente, elilide iParliamente, ewu-chief whip, wayikhipha kuzo zonke lezo zinto, wakwelinye iqembu. La afike wabamba khona ikhundla ezimbalwa, ingakapheli ngisho u-12 months bamshaya phansi. Muthi uyambuka uFloyd umuntu ongakwazi ukuyiqalela into yakhe, kuyaphambana-ke nalokhu akushoyo yena ukuthi khona into ayiqalayo. uFloyd wazi ukugibela iy'nqola zabanye abantu, afune futhi nanokuyiphatha. Yabona nje i-statement sakhe lapha ethi i-EFF i-cult ilidwa umuntu oyedwa, yonke into iqala iphelele kuyena, yena ubengenalo izwi. Whereas kodwa kuyaphikisana nezinto ebezenzeka lapha, okusho ukuthi yena ubelindele ukuthi uMalema somehow adedele intambo kuyena. Ize yena kubonakala vele ukuthi akekho ebantwini kakhulu. Nangala futhi ku-MK ubefuna into enjengaleyo, ubecuthele isikhundla samsholozi, bambamba-ke bamshaya phansi, useceleni njengamanje. Kodwa into ayenzayo uManxeba ulimele lo waMbhemu lewa. Ingakho-ke sephuma umkhankaso ongcolisa amagama abantu, ezenza uMamgobhozi nje umusha endaweni. Umuntu okucaca ukuthi ikusasa lakhe leli lepolitiki alisazokuya ndawo, futhi uma ngabe ethi uyaphuma uyaconsulta ngenhloso yokuthi avule iqembu lakhe lepolitiki, awume simtshele asalifuni. Basho njalo abantu base-South Africa, bathi abasalifuni elinye iqembu elisha, bathi abasalifuni, abasalidingi. Futhi bona bathi abafuna amaqembu, bathi bafuna inkululeko yabo abangakaze babe nayo. Abashongo ukuthi bafuna amaqembu ayinqwaba epolitiki, ngoba lamaqembu lawa zikhona iy'nhlese ney'nsolo zokuthi avule umuntu oyedwa, uYohan Rupert. Uvula amaqembu amaningi amapolitiki. Mungabe uwumuntu nje othanda ibhodo eliconsayo, uyahamba uye lapha kaRupert, uYohan Rupert, ufike umtshele ukuthi hayi mina khona iqeqebane labantu engingakwazi ukuliconvince, qala iqembu lami lepolitiki elingayindawo. Alikho eliyandawo kuwo wonke. In fact awanomsebenzi wonke lamaqembu epolitiki. Akuyona into esasiyifuna nesiyifunayo ezabantu base-South Africa, amaqembu epolitiki. Asifuna nelilodwa in fact. Abantu bafuna inkululeko yabo bangakaze bayithole. So uFloyd nabangani bakhe nabanye abasimele abame nje, yena kuzofanele ahambe nje aphuza amanzi, athi ukuhlala phansi acabange, ngoba yonke i-statement zakhe kuma-interviews, press briefing and everything,
ubhizi namagama abantu nje and futhi kuyisimangaliso ukuthi abamthatheli ngani inyathelo zomthetho. Uyabona nje kuNhlamulo uthe uyisiphukuphuku futhi ukujike eduze athi abantu abalapha ku-MK ezamaZulu bayiphukuphuku. In fact uFloyd usho lokho uthi abantu bakwaZulu bayiphukuphuku. Noma ungayibeka ngayiphi indlela uFloyd usho njalo because usho bonke laba balaphana including uNhlamulo ukuthi bayamlead. Kanjalo nendodakazi kaMsholozi. Angidefend u-MK, angiyona imember ka-MK, but ngibuka isimanga somuntu ozanywa ukuliftwa ngokwemedia. Yabona njengamanje unikwa yonke ama-platform emedia ukuthi akwazi ukuthula i-statement ngenhloso yokuthola i-sympathy kubantu abathize ukuze athi mayeseyiqala le stokfela sakhe lesi abese negroup yabantu abadidile baba ngaphansi kwakhe. Sebenza kanjalo-ke i-system iyasebenza.